Umthandazo wesabatha, imini yesabatha abayibenhle kwakhe. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezulwana, senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu.
Wasiku
Banda lenkosi masikuke sithandaze. Nokuba sizoguqa phambi kwakhe siqiniseke nangokuba kufanele. Amen. Size kuwe ke Shempo ingcwele, Nkosi yamakhosi. Aba abantwana bakho Nkosi beze kuwe, Nkosi yamakhosi, nangalo mzuzu balindele Nkosi ukuba wena uzawubapha okuhle. Mangiguqile ke Nkosi ngingumntwana phambi kwakho ngalo mzuzu, la wena Nkosi kuba ahlele kimi, ngibe umbhobho wakho ukuba ukhulume okufunwa nguwe phezu kwabantwana bakho obabizile. Amen. Bakhonzi abahle bakaNkulunkulu, sisebusweni bukaThixo ngalo mzuzu ukuba sizoncenga umsa wakhe ukuba ube nathi lapho khona uNkulunkulu wasehlisela isabatha emhlabeni ukuba ngalo siyosinda ngalo. Zonke izizwe kwamisa uNkulunkulu ukuba ziyosinda ngalo leli sabatha, kodwa futhi uma singaligcini liphenduka libe ngumufa thina. Amen. Siyacela uNkulunkulu omkhulu owunyazi izulu esenze sibe ngabantwana abanovalo nonembeza, osabayo ukwenza izinto ezimbi nokugadayo kakhulu gcina usuku lakhe lesabatha. Amen. Uhlaleleni usizani, awu uhlaleleni, ayawu usizani, awu
Siyabonga bakhonza bahle bakaThixo, sibonga ukuba sibe phambi kaJehova ngalo suku lakho olukhulu lweSabatha, ukuba azosikhumbuza ukuthi ufunani kithi. Size ukwamukela nokwamukeliswa, size ukuba sizomela imindeni yethu engasekho ngaphesheya kwethuna. Sithunyiwe singabantwana abazithunya, sabantwana abawumhlabelo, ukuba sizohlatshelwa imindeni yethu engakwazanga ukuhamba lolu hambo uNkulunkulu esayinikile ithuba lokuphila emhlabeni. Okuthe ma iboshwa la ngaphesheya kwethuna, kwafika isikhathi sokuba uNkulunkulu enze umusa kuyo, athi hambani niye phakathi kwemindeni yenu emakhaya la niphuma khona, ikhethe umuntu ngane yenu ukuba ihambe iyonigqokela le ngubo emhlophe, ngokuba lapho sikhona ukuphila kuphilwa ngengubo emhlophe ngobuNazaretha. Ayibonge Nkosi. Sisendabeni enkulu-ke bangcwele esabekayo, engifisela ukuthi wonke umuntu ayisabe. Uma usuphelele ukwesaba, usuke usekuphelile ubuntu kuwe. Masi kule ndaba sidinga ukuyesaba. Uma siyesaba kuzohambisana nokuthi siyihloniphe, kodwa uma singayisabi ngoba simesaba umnikazi wayo, futhi ngeke siyihloniphe, kungahambisani nokwesaba yona uqobo layo. Ayibonge Nkosi. Ukuyesaba-ke kwenza ukuthi izimiso uNkulunkulu azimisele ukuba siyokwenza ngayo le ndaba siyigade bese siyazenza zinjengoba zinjalo. Ayibonge Nkosi. Ukwesaba kuzokwenza ukuthi njengoba uNkulunkulu le ndaba yakhe wayibekela iy'khathi, wathi ngeSabatha sobala ngo-9 ukuthi kumenyezwe isonto sibe sesingaphakathi, siyoba lapho uma uNkulunkulu simesaba, siyesaba nale ndaba yakhe. Ayibonge Nkosi. Ngoba ukungayisabi noma ukufika ngemuva kwesikhathi esontweni akuyona into enhle nencomekayo noNkulunkulu ayithandayo. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga baba omunye ekhuluma ngendaba yaseJudiya, uthi ngelinye ilanga wathatha insizwa nje yala engayembathi ingubo emhlophe, bafika naye emzini waseJudiya kugcwele kakhulu. Mayingena inkonzo yeSabatha ekuseni, lo baba ehamba nalensizwa le engayembethe ingubo emhlophe, bengena ethempelini, sithi lensizwa cha, ngoba kugcwele mina ngizahlala la ngaphandle, kuyokuthi isiphuma inkonzo yobuye ungifice la.
ngaphandle ngoba kugcwele kakhulu. Abanye abantu babehleli ngaphandle kwethempeli njengoba sijwayele ukubona. Amen. Mayihleli lensizwa ngaphandle ayinyakazi ngoba mayinyakazi izodukelana nalo ehamba naye angene ngaphakathi. Ihleli lapha nje ngaphandle kwesango ukuthi mayephuma aphume ngayo. Isivezelwa-ke indaba enkulu yasezulwini ukuba njengoba ilapha nje lapha kusezulwini isithi makuqala kumenyezwe isonto base bengena abantu mase kuqala ukufunda umthandazo ofunda umthandazo ethi umthandazo wesabatha imini yesabatha ibenhle kwabangcwele kuthi la bese liyasukuma lonke ithempeli. Mangikhuluma ngethempeli ngikhuluma ngalamatshe nabantu abaphakathi kuwo. La selisukuma linyuka lihamba lize liphele. Kwasala umgodi lapho kade khona lona. Uthi simange ngasibona kwakuthi kufika abantu njengoba selinyukile ithempeli sekusela umgodi la. Ababona ukuthi lapha sekusela umgodi ithempeli lihambile nabantu abangcwele bakaThixo. Befike baphonseke kulowo mgodi bethi bengena ethempelini uNkulunkulu selithathile ayibunkosi. Ngesizathu sokufika ngemuva kwesikhathi esontweni inkonzo isimenyeziwe. Lokho kuyaxwayiswa abangcwele ukuthi akusiyona into enhle uNkulunkulu njengoba wamisa izikhathi zale nkonzo yakhe yesabatha elaziwa nguye ukuba siyokuthi ngazo sibe semasangweni ezikhathi. Engathi uNkulunkulu ebengasipha lokho kwesaba. Sisabe ukuba sifike emva kwesikhathi esontweni. Amen. Into esuke ifike ibembi kakhulu. Ukwesaba kwethu uNkulunkulu kuncane kunokwesaba amandiya esisebenza kuwo. Ngoba uma ulate ubheke emsebenzini ungaze ushayise nemoto zabanye abantu. Ungaze nje udala ingozi enkulu ngoba wesaba indiya lakho ukuba uzafika late emsebenzini lokuxosha. Kodwa akuthi idiki uma uba late uza kule ndawo kaThixo. Leyo nto ifuna ukuthi ngomqondo osobala into esiyisaba kakhulu kunoNkulunkulu indiya lami engisaba ukuthi lizawungixosha emsebenzini. Kodwa uNkulunkulu angisabi ukuthi uzamxoshe ezulwini lakhe mangifike emva kwesikhathi. Okunye okubaluleke kakhulu ukuthi la esontweni kungabi option. Kungabi optional ukuza kwami. Ngingathi ngiyokuya namhlanje ngoba kuyavuma. Kungavume ngithi kangizukuya. Ngoba njengoba ngilapha ngithunyiwe ngishilo ngathi siwumhlatshelo. Silapha sithunyiwe kuzomela imindeni yethu. Ngike ngasho nasekuseni ukuthi ayingeni imindeni lapha yakithi engithwele noma engembethe mina ngingafikanga ngingene kulawo masango. Ngoba ingena ngami mangilele ekhaya ngeke yona ilale. Izawuhamba izofika lapha kodwa ayizukungena izodumala masifika emasangweni ingangifici. Kwenzekani kimi mina esengiyisedeleli sabazali bami ukuthi mabeza la belindele ukuficana nami bakwazi ukungena la endaweni engcwele mina kangisekho sengikhethile ukungezi ngoba ngithatha indlela yami engiyibone ingcono kunokuza lapha. Ngilindeleni ke kubo ngesinye isikhathi ngeke kufunela ungalinde. Ngiyahamba ngikhathele ngiyahamba
esinye isikhathi kufuneka ukuthi uyikhokhele wena, ungalindi ukulandwa noma ungalindi ukuluswa njengesilwane, njengenkomo, embuzi negusha ehlala ibuzwa ukuthi iyaphi, ishonele kuthiwe iyaphi, shone ngapha kuthiwa iyaphi. Kungumsebenzi wesilwane lowo, hhayi womuntu. Umuntu ungathi bengayikhokhela ngoba umuntu uphiwe inhliziyo, uphiwe ingqondo, waphiwa unembeza ukuthi uma ngihamba lapha ngirongi, kuba khona into eshoyo. Wonke umuntu kuphiwe lokho, iba khona into eshoyo ukuthi le nto engiyenzayo manje kayisalungile. Ngoba ikakhulu ngoba uyiNazaretha, kukhona into ekuwe, khona ingelosi ekuwe ekutshela uma wenzile wrong, nekutshela ukuthi ungabusaya ngapha, iya ngapha. Uma uvama ukuyilalela ayikudubi, ihlale ihamba nawe, kodwa uma ungayilaleli ithi ngaye ngala, uye ngala, ekugcineni kosuku uyagaxela ngoba kusuke ungasayilalelanga. Lapha kuthina-ke sinikiwe lezo iy'ngelosi ukuba siyokuyilalela, sihambe ngendlela ezisiyalela ngayo ukuze singalahleki, ngoba uma singayilalelanga ngeke zisifikele ey'thini zethu. Kukhona incwadi esho kanjalo, Exodus 23:20. Uma ngingenzi iphutha ilapho kulezo ndawo, ngicela ngibhekele okwazi ukuyibheka. Khona into ekhokhela umuntu akayiphilele ey'hambele, khona into emkhokhelayo. Uma elalela yamsiza, ayibonge Nkosi. Sefuna indlela ayokuya ekhaya, sifuna indlela ayokuya ekhaya, Jehova Inkosi awumdali, Jehova Inkosi ngicela ngifundele oseyitholile. Ifundeka kanje incwadi Exodus 23:20. Bheka, ngiyakuthuma ingilosi Ngiyakuthuma ingelosi phambi kwakho ukuba ikugcine kulona endleleni ohamba ngayo. Ithi bheka, ngizawuthuma ingelosi phambi kwakho ukuba ikugcine endleleni, ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Ibheke, ulalele izwi layo, ulalele izwi layo, ukwenze kushoyo, ungayicunuli, ungayicunuli, ngokuba ayikuthethelela ukona
kwenu. Ungayiphuthumi kakhulu baba Faku. Ithi uyilalele ungayicunuli. Angazi noma sengayicunula yini. Ngokuba ayikuthethelela Ngokuba ayikuthethelela ukona ukubona kwakho. kwenu. Ngokuba igama lami likuyo. Ngokuba igama lami likuyo usho uJehova oyithume kuwe lengilosi. Uthi igama lami likuyo. Uma ulalela kahle Uma ukulalela kahle kushoyo izwi layo izwi layo impela ukwenza ekushoyo konke njengokusho. engikushoyo khona Uma ulalela kahle izwi layo ukwenza ekushoyo kuwe. Khona ngiyakuba yakuba isitha ezitheni kwaba zakho. izitha zakho Ngibahluphe abakuhluphayo. abakuhluphayo. Amen. Ngakho umuntu nomuntu unikwe ingelosi kumele ekwazi ukukhokheleka ngoba ukhona umkhokheli okuye ayibongi Nkosi. Ngoba silapha ke umuntu angabuka umfana kangesi ngoba eguqe lapha abuka into enkulu kanti umuntu onayo. Kodwa siphiwe ingelosi ngamunye ukuthi siyawulalela izwi lazo sikwenze ezikushoyo. Uma senze njalo ithi le ncwadi iyakuba isitha ezitheni zethu bese iyabahlupha abasihluphayo. Ayibongi Nkosi. Size lapha ke endabeni enjalo ukuba sizoncenga uNkulunkulu ukuthi esenze sibe nonembeza besaba ukwenza into embi ukuze lezi ngelosi esizinike zingasidubi, zingacunuki, zingasuki kithi. Ngoba asazi mayisisukile ibuyiswa kanjani. Iyabuya yini kona? Ngiyakhumbula indaba ekhulunywa lapha ekhaya ngumfundisi lapha ekhaya omdala wayekhona esikhathini esidala, umfundisi ubaba uMngoma, owafika ngelinye ilanga phakathi komuzi wakhe kuzongena isabatha selingenile lingavele izawungena. Mayefika uyafika kusabaswe umlilo phakathi komuzi wakhe. Mayebuza umlilo ubaselweni phakathi komuzi kababa kwaphula isabatha kwenze njani na? Lathi ukuphakama izwi lakhe. Maliphakama izwi lakhe ingane zabe seziyethuka kanti zilungisela ukuthi ziyazi ukuthi ubaba uyeza. Ubaba eza-ke kuyakulungiswa ukuze kufike ubaba kulungile konke kuclean ngoba ubaba engahlali ekhaya engathi angafika kukuhle konke afika ngcono. Futhi kuthokozwe ukuthi ubaba uyeza. Hambisani lezi zindaba aziwo umhlaba hambisani lezi zindaba Ngikhuluma ngokuhamba nokucunuka kwengelosi ethunyiwe kimi nebekiwe kimi uThixo. Okunye kwakho okuyicunulayo ngiyakwazi. Mangikwazi kumele ukuthi kube umsebenzi wami ukugwema ukwenza.
ngeshwa ma ukuthi okunye kuyicunukayo kangikwazi sengingakwenziswa lelo phutha lokuthi kangiyazi angikwazi ukuthi kuyayicunula kodwa engikwaziyo kuningi okuyicunulayo engathi uNkulunkulu bengasibugwema lokho khuluma indaba lapho khona ingelosi icunuka khona uma efika umfundisi umngoma kubasiwe phakathi komzi wakhe la ngaseshonile ngolesihlanu wabe siyathetha elwa ukuthi kwaphula umthetho kaShembe phakathi komzi kayise ekhona ugadile kwenzakalani mayelwa Nkosi kuyaphuthuma uyacinya umlilo kwase kuphela konke lokhu kujabulela ubaba ukuthi uyeza konke bekulungisela ubaba kwase kuyadumana kudumala ngoba indoda isifike yabhodla umlilo indoda ke maye yabhodla umlilo ekhaya bakubi indoda ke ibuye ubhodle nje umlilo ekhaya indoda mawuyindoda ke ungakwazi ukubhodla umlilo ngesinye isikhathi kube kunakala ukhona okunye obekungalunga khona okulungiswa ukuthi ubhodle ngesinye isikhathi khona kusona konke okulungiswa ukuthi ya mayethetha ke kwase kudumala konke bekulungisiwe uthetha nje kunesidingo uyabona kuyonakala makwebuka isabatha phakathi komzi kayise obhekwe nguye kodwa igcina le ndaba ijika ngayo umfundisi ngoba uthi mayeselele uyabona mayilele sekuphuma inyoni enhle emlonyeni wakhe lele siyaphuma iyandizi yahamba mayihamba le nyoni bese mayiphaphama usiyaphaphama uyibona inyoni engaba kwenzakala nini le kwaphuma inyoni enhle kangaka emlonyeni wahamba yamhlupha lento mayimhlupha lento wasebona kufanele ukuthi akasondele esihlalweni sobukhosi ayobika Nkosi yamakhosi ngithe ngilele ngabona inyoni enhle iphuma emlonyeni wami mayiphuma le nyoni Nkosi ibe sihamba bese kuyangihlupha lokho emva kwalokho bese ngiyahlupheka nje enhlizweni yami ngase ngifika ukuthi ake ngisondele ezulwini ngizobika ukuthi Nkosi sekukhona into eyenzekile efana nale Andlaleleni ke bona lesizindaba awulafike Nkosi kuwe ngoma bephuma ingelosi kuwe hamba wenzeni ngoma Nkosi bangenza ngalutho ngoma wenzeni ngoma usukile lapha wazokhonzela ukuhamba ukubheka abantwana ekhaya izolo makuzongena isabatha ufike wenzani ekhaya ngoma yini ingoma ephambene nokulunga oyenzile Nkosi bangenza ngalutho ngoma ngawufikanga yini ekhaya walwa wathetha isingane wena isabatha selingenile na kwayikhane ekhumbula umngoma ukuthi ufike walwa ekhaya elwa ukulwa abe kunesizathu sokubona isabatha liphuka emzini kayise ewugadini Nkosi yamakhosi ngiye ngafika ngathetha ngibona konakala isabatha phakathi komzi kababa kusabasa umlilo isabatha selingenile ngoma wonile wena amazwi aphuma emlonyeni wakho enhlizweni yakho mase kuvuke ulaka ngoba uyindoda phakathi kwalowa muzi ababulala abantwana mawuke wakhipha amazwi anolaka ebheke ebantwaneni ayababulala abantwana ukwenze lokho sekungenisa isabatha ngoma kanti wena ugcotshiwe ngoma umntwana esakunika yena uphumile kuwe wahamba uye lo kade umbonulele angazi ngoma uba
uyokwenzani ukuze abuye. Angaze ngibone umngomo ubuyiswa kanjani. Wabhuquza umfundisi wenkosi wayilahla yathi inkosi Mngoma angazi kodwa inkosi ibusise, hamba uthandaze. Nami ngizawukulekelela ngikuthandazise. Ma uNkulunkulu ekuthandile uzobuya. Ma uNkulunkulu ekuthandile uzawubuya. Ayibona ingozi. Ungayicunuli ngoba ngeke ikuthethelele ukona wakho. Ma usuyicunulile kukhona okukwehlelayo okubi, noma ungeke ukhumbule ukuthi ngenxa yokuthi ngicunulele ngelosi kimi ngaleso sikhathi. Kodwa ngesinye isikhathi uma usujula uzindla ukuthi yini ngehlelo yentembi ngenzeni, kuhamba kubuye emqondo hlaze ile yanto engiyenzile mhlawumbe ile kuyafika kodwa emqondweni konke engiyenzile ephambene nokulunga. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga 2004 ngoDisemba 3 ngesikhathi sika-7 ngaze ngikhulume le ndaba ngoba ngumuntu osabana ukukhuluma. 2003 ngoDisemba 3 ngesikhathi sika-7 esiteshini eRinyana sesitimela eMlazi. Ngangiphuma etohweni lapha eMazimtoti la ngangitohoza khona ekuseni ngigibela isitimela esifika lapha eRinyana ngisishintshe bese ngithatha esizala kwaMashu ngoba leso sisuke sizawubheka eThekwini ngenxa yokuthi ngehle eDurban Station angisishintshe khona lapha eMlazi eRinyana namhlanje. Kathi mangifika ngalesi sitimela esiphuma eMazimtoti sipaka lapha estation eRinyana, sathi masima kanti sesimile ngale platform 4 isitimela esizala kwaMashu. Sekufanele ngihubhe sona. Beza kusifica yini isitimela engisifica sesimile ngoba isitimela siyashesha ukusuka. Njengoba ukhansima lese ngikusona esiphuma eMazimtoti kufanele ngijombe khuphuka ama-stephisini ngiyothi khopho phezulu ngehlele kuleya platform 4 ngisuka platform 2. Ngabona kukude ukugibela la ama-stephisi ngiyothi phezulu bengeyahle ngabona ngashona la ku-platform. Ngiyazijombela nami njengoba ngimfana nje. Kanti iqinithi ngajomba lapha ngijaha lesa sitimela. Kanti ngijombela lapha nje kule platform layini wesitimela esiqhamuka eThekwini esiyeMlazi. Angisabukanga ngapha ukuthi khona isitimela esisafe sakhwela phezu kwami. Sakhwela sangishaya lapha kuleli thamba kuthiwa spinal cord ngesingisi, kuthiwa yini ngesizulu gogo ya. Safike sangishaya lapho ngangena ngaphansi sadlula gugu nginovalo lokuthi njengoba ngifihlwe kuleli khona engihleli kulona elisingangithinti. Angisanyakaza ngibamba umoya ukuthi ngingabisanyakaza kakhulu ngoba hleze manginyakaza nginyakaze le nsimbi ethile ezofika ingishaya. Ngahlala lapho nginovalo lokuthi mhlawumbe khona insimbi yogcina isifikile lapha efike ngiguke nalesi sitimela ngoba ngingaphansi kwaso ngihambe nami ngesambe singiqoba. Kodwa akwenzekanga. Ngamemeza uShembe ngiyakhumbula ukuthi ngalezo zinsuku lezo ngiwumfana ngisagijima kakhulu. Ngikhona la esontweni kodwa inyawo zami zazihamba kakhulu lapha eminyango. Anhlaleleni ona lesizindaba ulambile
sahamba isitimela bangena ikhanda lamahhala noma lalisebenza saze saphela. Masiphela kwase kugijima abantu engazi baqhamukaphi, bangiqula lapha phansi bangibeka phezulu kweplatform. Sengiyaphuthuma kakhulu, siphelile isikhathi. Bangibeka phezulu kweplatform, ikhanda lami lalingasebenzi kahle. Yathi ingqondo mayibuya, ngabuya sengikakwe abantu abaningi ngaphakathi. Vusa amehlo, kwenzakaleni? Ngigcine ngijaha isitimela esiye kwaMashu esingale platform 4. Ngiphaphama sisamile naso sitimela. Ngisihubha. Ngaphinda ngasukuma lapha phakathi kwabo ngaqhubeka ngasihubha. Ngafika ngangena kusona. Ngingena kusona, simile kanti lesitimela sijahe ndawo, kusho khona simisile. Ngihubha isitimela esijamile nje. Ngafike ngahlala khona ngacabanga leya nto ekade yenzeka manje sekubuya ingqondo. Ngicabanga lento singayiphuthuma le ndaba. Ngicabanga lento ngihleli lapha esitimeleni. Angihleli la kujwayele ukudliwa khona kodwa ngihleli lapha kujwayele ukubheka khona. Hlala lapha ngicabanga lento, ngivele kufika inyembezi ukuthi leya nto kwenzeka kanjani, into sinde kanjani kuyo. Ebese kukhona abafana ababili abahleli lapha ngaphesheya kwami, bayaxoxa futhi uyabona bangiyezwa baxoxa ngami. Uthi omunye lapha lesa sitimela esiyemva bonile nomuntu ongena ngaphansi kwaso. Athi omunye kanti nawe umbonile, athi omunye umbonile, athi nangu. Bakhuluma-ke ngami ngikhona kodwa bakhulumela phansi, baphikisane-ke kubona ukuthi bazoxabana ngaleyo nto. Ngoba uyaphika omunye uthi uye lo sela, ngoba bambonile bobabili ngene esitimeleni ngaphansi. Phika omunye uthi uye lo sela, aze bafike lapho khona ethi omunye ngizovele ngimbuze. Nangempela ngoba wayengayikholwa leyo nto agcine ngibuzile. Ngamtshela ukuthi yini, wangakholwa naye. Sasuka-ke isitimela seza isitimela sihamba saze safika lapha kwaMashu la station. Mase ngisukuma sebehla bonke abantu kuphela la siteshi sokugcina lesi. Ngisukuma nami ngisukuma ngiyaphuma kusasukumeke. Ngithi ngiyabhaquza kusukumeke. Khona ndoda athile yangibona. Ngihlala lapha phezu kwamancinza. Khona indoda ethile yangibona. Kwenzakalani ndoda? Bhaquza ngiyasuka. Kwenzakalani ngize ngimtshele ukuthi kwenzakaleni, ngilimele benginganakile. Abize indoda basoze sigcine isitimela eshaya indwebo sisuke sibuyele nami emuva. Abize omunye bangiqubule. Phume nami la bangixake. Singa ama steps senze phezulu. Uyaphi indoda? Ngiyalapha eqhumeni kwamancinza 320. Singakuyisi lapha ePort, cha ngifana eTaxini 320 ngendlini. Bangifaka eTaxini nginyuka lapha. Ngitaxi lapha mase ngehla kwanzima ukwehla ngabe ngaqula ngehliswa. Angishiya lapho itaxi ngashaya ucingo fonela nkosikazi lapha ekhaya umdala mamsizazo ongasekho emhlabeni. Phuthuma ngila ngihlangabeza. Kwenzakaleni la aphume ngiyoke fike lapha fika kunje. Kwenzakaleni ayichazela ngiphakamise samthi endlini. Umhlulo ungiphakamisa la dadewabo bangiphakamisa ukufika endlini. Ngikhulume ngale ndaba ukwenzakaleni. Indaba yami sengigoqa ekuthaneni uma uyicunula ingelosi le kwekuwe uNkulunkulu ekuholayo yakuyeka ugcine uphonsele wena. Kwafika lokho okufike nonke sekulate kimi. Hayi ngoba asengihamba kakhulu lapha eminyango. Ngiyawunzima ukuza la. Yacuna ukungelosi yami engayithola mhla ngingena emanzini. Ngase ngilandwa kabi ngibuyiselwa lapha kule ndlela. Ngoba ngangicunulile, ngangayilalela ngangakwenza ekushaya.
bantwana abahle enkosini, ngiyacela ukuba ngibuyisele lo msebenzi kuNkulunkulu. Sekufike lapho uNkulunkulu ethi ngime khona. Ngiyacela intethelelo lapho engihamba ngakhuluma ngomntwana bami khona, ngagcina sengihlahlatha kwase kuba khona okulapho kuthinteka khona kabi. Cela ingelosi ize ngithethelele. Inkosi ibusise ngizwile. Zacela ukuthi ibuyisele umsebenzi kaNkulunkulu, isihlabelelo se-15. Sacela ubaba uMalinga esilekelele ngaso lesihlabelelo. Inkosi yokumbusisa, inkosi ibusise ukuphakama kwabangcwele. Nkosi yethu simakade wena ilithemba lethu, ilithemba ephefumlo yethu. Zamukele Yesu, elithemba ephefumlo yethu. Zamukele Yesu, Kayisela Abadamule Abanhliziyo babazama ibuya ewethu wemi obuhlungu babazama Oh, Jehovah.